Mtanami, ngiyazi usukhathele, ngiyazi usulinde isikhathi eside, usukhulekile, usukhala. Mhlawumbe usuzibuza, Nkosi, uzomphendula nini? Kodwa namuhla ngifuna ukukukhumbuza, uNkulunkulu uyakubona, uyazazi izinyembezi zakho, uyakwazi lokho okuthwele enhliziyweni. Awedwa, uJehova nawe, kuzolunga. Mhlawumbe indlela ikakaki, mhlawumbe umnyango awukavuleki, mhlawumbe impendulo ilindile ayikafiki. Kodwa ukuthula kukaNkulunkulu akusho ukuthi akasebenzi. Ngisho noma ungamboni uyasebenza, ngisho noma ungaqondi ukhona. Bakho ungapheli amandla, ungayeka ukukhuleka, ungayeka ukukholwa. Bamba isandla sakhe, kuzolunga, kuzolunga. uNkulunkulu uyasebenza, kuzolunga. Ungapheli amandla, ungapheli amandla, ungapheli amandla. uJehova akakhohlwanga, kuzolunga. Baba, ngiletha kuwe wonke umuntu olalele leli gulo, laba bakhathele baphe amandla, laba bakhalayo baphe induduzo, laba balindile baphe ukubekezela, laba bangasaboni indlela bavulela indlela. Nkosi, lapho kunokwesaba, letha ukuthula. Lapho kunokungabaza, letha ukholo. Lapho kunobumnyama, letha ukukhanya. Khumbuza inhliziyo ngayinye ukuthi awukabakhohlwa. Uyabona, uyakwazi, uyakwazi, uyasebenza, kuzolunga. Mtanami, ungalinganisa uthando lukaNkulunkulu ngalokho kwenzekayo namuhla. Indaba yakho ayikapheli, lobu busuku buyona indawo yakho yokugcina. Lezi zinyembe zingeke zihlale njalo, ukusa kuyeza. Kukhona usuku uzobheka emuva uthi, Nkosi, ngiyabonga ngoba wangigcina, ngiyabonga ngoba ungishiyanga. Ngakho qhubeka, noma uhamba kancane, qhubeka, noma ukhala, qhubeka, noma ungakubona okwamanje, qhubeka ukholwa, ngoba uNkulunkulu akakukhohlweli. Kuzolunga, kuzolunga, kuzolunga.
futhi ngesikhathi sakhe uzokuphakamisa. Mhlawumbe kungenzeki namuhla kodwa ungayeki, mhlawumbe kwaboni kodwa themba, ngoba uJehova uthembekile. Kuzolunga, kuzolunga, uNkulunkulu uyasebenza. Kuzolunga, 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 uNkulunkulu uyasebenza. Kuzolunga, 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 uNkulunkulu uyasebenza. Kuzolunga. Mhlawumbe indlela ikakade, mhlawumbe indlela ikakakhe, mhlawumbe unyanga ukavuleki, mhlawumbe impendulo ilindile ayikafiki, kodwa ukuthula kukaNkulunkulu akusho ukuthi akasebenzi. uNkulunkulu uyakubona, uyazazi izinyembezi zakho, uyakwazi lokho kuthwele enhliziyweni. Awedwa, awedwa, uJehova